Sanibona nganibingelela igama uThuso wakamloi. Namhlanje sila Extravaganza sikhona la nabaculi abaningi futhi kodwa namhlanje nginibathele ubhuti nangu la eceleni kwami ozonipha igama lakhe antshela ukuthi ungubani. Sanibonani, igama lami uNjin Yemoto, Big Zulu, Woodford. Yeah, namhlanje ngisela Extravaganza, ngisonandisa umculo wami weKwaito, ngishaya iKwaito. Namhlanje nje impela ngoba ngibize ku-Extravaganza Kwaito nje. Kwaito kusukela nini kuqala yini uthando lweKwaito njengoba namhlanje nje uzoshare istage ngayo no Big Zulu, boSjava nabantu abaningi kangaka. Uthando lami leKwaito ngaqala ukulithanda ngizwa uMandoza. uMandoza utheme iqhamulo unyaka engajabula kakhulu ngizikwaito. Inkalakatha. Ngathanda lapho iKwaito ngathi kulandela ngilibe ngicula yena ingoma zakhe ngicula nelimi lawo. Bazwajwayela ngikubona omunye umuntu ekwenza. Ekusukela kudala kanje. Ngiyabona inspiration ngoba engasekho emhlabeni kodwa inkalakatha yashiya phela inspiration. Njengale ngoma yami nje ethi sikhondla ezohlanyisa abantu bazothi wazosikhumbuza uMandoza. Sikhondla futhi ngathi ingoma yami sikhondla engisadume ngayo kakhulu. Isingile yami yokuqala engaqala ukuyikhipha ngoba imosha nqa. Isingile engaqala wayikhipha nini? Ngiyikhiphe ngo-2001. Usumdala kule industry. Kule industry ngimdala noma ngisasephansi nje ngisase-underground. Ngiyajabula ukuthi ebhekini besihlanganisa kanjena bazobona nabanye ukuthi hayi ukhona umuntu weKwaito. Ukhona talent. Kakhulu futhi ngiyazethemba. Hayi ngiyabona ukwethemba kwakho. Sambona ubhuti namhlanje usezosinandisela kube mnandi Extravaganza yonke. Mina ngiyakufisela nje inhlanhla bhuti wami kube wena futhi obashaya emakhanda bonke bakwazi iSouth Africa ikwazi yonke. Ngase ngawabonga amagama okungifisela ukuthi kube njalo nami kuyisifiso sami kumthandazo wami ukuthi since ngasuka u-2001 kunama kwemvele nje nginamalanga ngibonakale ngomculo wami bakwazi ngasekhaya kakhulu bazi babone nje iSouth Africa futhi ngendlela abangibize ngayo ngendlela engenza ngayo nokukhuthana kwami nokusikhaja kwami. Ayibona ngiyasibona ukusikhaja kwakho bhuti wami. Angibonge kakhulu ngicela nje ukhonze kwabakhona nje abasekhaya othanda ukubakhonzela noma othanda ubasho nje. Ngabasekhaya nje ngithi lapho kwambatha ngithi lokho komosa gogo wami ngithi lapho kodlamini ngithi ngiyabonga bodlamini umusic video wami enangixhasa kungawenza uyatrenda namanje ngiyatholakala ku-TikTok ngiyatholakala ku-Instagram ngiyatholakala ku-Spotify. TikTok ubani? uNjin Yemoto. uNjin Yemoto nje. TikTok, YouTube, yonke indawo. uNjin Yemoto. Ayi yadume. Ayi bafethu senizwele uNjin Yemoto siyabonga kakhulu bakho. Woodford representing Big Zulu yonke. Big Zulu. Kwaito babethi vile cha uNjin Yemoto uzophakamisa. Ayiphakamisa bhuti wami. Ayasibonge kakhulu igama njengoba sengishilo. Thuso wakamloi sikhona la ku-Extravaganza ngoba nizwe nje ngaphandle kusho uVukuzulu kusho iBK ngilule ngaka istage singaka ubhuti useready uNjin uDzayi useready semnyango ngendlela hayi ithuba lami lokuqala stage esingaka izoshela nabo Big Zulu nabo Nestesiya bonke nje bayileke yabo Black Diamond sana ukuthi ayi balibone lethalente nginayo abatshengise bhuti wami hayi angibonga kakhulu ithuba futhi ayisiyobashaka kule stage hayi ke asibonge ke igama uThuso